What up YouTube? Ngiyazi it's your boys Pull abantwana ngithola today boma vlog nyana with the team ngithola for the babies so operating something easy ngamachita ngithola so ngizonifaka zinawabona nami shapere machitazo ngikho yeah so fandi so fita something yani way nekuthi izokuyise Jozi kona la oframpa khona ngithi la hlezi ukupaka amatraka nani lawe first help ntwana mina mangala sibale ngisimva kontwana lies ntwana ndiani kaphat emna ngiyabring phela siphathe freeway ntwana yaspina stance baba lapho la shawu balo amariva ay ashkala popo abantwana izinje anyanibona kavale isiras kanjani futhi ule so now shama shoot ngithola so siyarano ngena update nazo kupinzakalani everything I know someone like her is gonna be hard to find. Oh shit, she let her guard down and let our stars combine. I done took my chance like 1,000 times. I done took these L's like 1,000 times. Tlakzini so vele ngiyanibona nishayela impahla so khambani nicavela ukuze nifrostane khambeni fithi ngiqale yifile bafethu brand yesikazi for the babies ayithola yafile namasimba ngoba moya ngena endaweni ayithola ya highlight ngithola stoko bakhala nga quality 20 grand quality on so vele ama price for wena iyadura or like reasonable so reasonable feel because yonke into quality ayithola ngithola 20 grand on so vele ngokubona kwakho isazostasha like into ezibhaya or ngisazostasha blind so vele kwabantu abangaqadi khambani ungathini like kubo file ndaba ze brand bayishaye noma angathi vele bafethu ishayeni brand namasiko hayi no like movement so the babies merchandise ngithola cha okay clean so wena yini akufrostanisi brand high quality bafethu quality ne on so yini like into ke wayizwa ebantwini like iyachaza like moshayele brand abakubuzayo nore bayisho I for the babies yazisho ngokwayo yachaza okay aveli ngiyacila so usazostasha ne nakajani igrand ayithola life is perfect but you can be ngithola ngiyakufila mpinki sure yes ola leo sikamani nobani ngibethu time upapta bethu papta na vele ngiyakubona ukuthi for the babies intwana yazi khambani uthini ngale brand boy ayizokulimaza yona namazinga ukhatha wena kudunga so vele ama price via wena like too much or like reasonable la ngasaba lingana neweight yempahla yes quality wise on uyayizwa nawo isitezi on uyayizwa so vele wena uzwe ngobani khambeni like angizwa ngiyazibonela awuzibonela wathi lento lengiyayibamba ngencane ngafile so something yini into ofuna ukuyisho vele ngebrand angazi into engifuna ukuyisho for the babies to the world yes vele boy vele ne on ne on danko sayivala on Barre utle phase 4 di bana ba kantola phase 4 thola le manyora phase 4 tama le shebile phase off Queen Latifah Selido ngitana njawachero wenzani asila kuchiwe adzini ntwana athulambili nawo lambili shutwe nongavale sijito lambili maka mpa shitman paiseka nonke ndoda azokutshela ukuthi kulambili ngiyazi lo feeling boy I'm sure ngikumjidi experience
Imeli yakutshela ilambile nawe lambile. Ukuthi bekanjani lingakajula. Uthakazokutshela ukuthi ulambile. Kunjani lingakajula. Nobani. Sizwe nafi. So vele ngibona ushapha for the babies angithanda. Sure. Uthi ngizwe ngobani into yakenza ukuthi ifrostani incane like iklama fi. Fili le brand le ingichazile fili ngisola ngayishaya ngayibona iblind fili. Ibona iblind. Yeah. So vele ngikubona kwakho like usazobhaya more or like bocala uphinde ugcine. Sikakaqedi ndoda, sikakaqedi siseza ndoda. Kusazonyiwa. Siseza ndoda. Online. Yeah, sure. So vele via quality in yadura ama price or a reasonable. Ne, sagrand, Integrate ne. Integrate Ayihluphi mfana. mfana. Yeah, so vele wena amagamanyana wakho ngathini vele? Mina ngathi umhlaba usupport for the babies bazobona. Ngiyanye Bazobona ne. Jesu khona la wonke umuntu supportana nizobona. Akhuleka mpingi. Danko ne. Nazareth. Danko. Ntana okay ngiyazibona le dona le. Bona konke la customers anale. Hayi. Manje elevator yakini yava emasayidini. Hayi. Okay, sorry ke. Ungasukela mina. Sorry. Ngiyaxolisa for ucoba isikhathi. Kumele check out. Uthini mfethu? Mnani. Mani nekendeya, mani phela ngizonapa, mani ngiyayishwa. Ole vele nginobani? La uphethe my peer la. Oh my Uzovela half my vela afike bona 10.6. Ndoda phambi kwecamera na. Yeah, cut ngikhathile. Sure. So vele nginobani? Uphethe uMike vele. Yeah, my beer then Qabeka. Singba khombi height ukuthi ungaye enyaweni. So vele utenkani ngebrand mpingi. Vele macala ibrand yakho macala. Yo. Oh ne. Fun. Yo. Simple nje aya. So wena ngokuya ngawe like bekamela iskipa ngispice emalini. Va quality. Kana for abuchiri yehlisa price. Okay, Indoda ukhuphukisa. Boma malini esiteni? 250. 250. Stoko clip. Oh, store clip. Nane on so mpinjwe na. Tisringivar. The brand for the babies. Umakdanga na chair before the brand came. The brand changes life, and I'm not gonna lie. But now he has babies, boy. So yeah. For I ungasmile. Ane on Ngakhuleka macala phusha. On ne. Yeah, on kuleka. Yasapha ikawulo no machita yazi indlela lento yaphusha waya kodwa ntoto angithola na eita angithola na Key movement. yeah norsa afetsa continuation why eita Tabde mhluzuzu wetechitazo Nitavela va ne Ibon online Mani nanpai Mali tshengisa kuphi? Ipaiswa yithi vele Mali neskipho sakhona. 28 Mali fresh. fresh ne ngane on Abazali bana ngade mali egrant. Ne-winteers amajezi. Ne-winteers nama tracksuit. Man ngifuna ukuthenga section for the babies the Facebook ane Nakuna TikTok sayibona na Instagram. yeah kanko machitazo ne
Tula intwana encane anamahlungu. Kenzani? Yeah. Le yahlanya le ayiphethe amakhapa ayingakhi le. Bayiqovi cup. Ethi umfana omncane abatshela abaningi yazi. So vele ngakubona ushisha for the babies like what the story behind like kambeni. Le brand le ngibone ngale Brian uLisiko file yayithola. Yeah. Mangimbona yabona ishayile. Ngithi ayithi ngibheke. Ngiyi-underestimate okokuqala ngithi. Yeah, obvious. Ayifi bamba ingubo. Angisho vele siyacabanga sabantu. Yeah. Awuntwana uthe maka ibhaya iwasha la i-trip still ngiyabona ayi. Sase-on. Pashazi ngithi. Yayilanda. Ngicine sengenza kakhulu sengilanda ukudlula yena mos. Yeah, ngithola ne. Angiyakufika. Okay. So quality wise, Quality wise ayi isharp. oh ne, cause Oh. on neck, yabona. Yeah. Everything clean, ngisho clean. The track Quality pad. wise Mr. Price won't relate. Hey. Hey, Shama, Mr. Price on relay. Angiyakufila. Oh ne. Oh. Danko. Hola. Ula. Kamba. Mnandi. Ngiphethe bani feli? Mfana kamama bayamazi abaningi bambiza ngombhebhini. Nanko. Ciao. Kuleleka. Wapapa kanje kuwe. Ngicala ngisomo sina uyazi. Okay, ngiyakubona. Ngiyakubona. Senza kanjani wena? Ngiyakubona. Only brand that matters na ikazi yangithola. The only brand that matters. Yeah, like quality yakhona ayi. Ntswembu. Hayi ntswembu. So when uyicaveva kanjani kuwe? Like yini into ayenza ukuthi ayi le brand ngiyayifuna baba. Mina bekhona enye engicavayo naye vele naye yamthola isiphula abantwana. On. Yeah, on. Mntwana vele bengimphethe from esigela mthola. From Athi store. vele makayikhipha ngajaha uthi vele ngibheke. Yeah, kube into ezi-on mpenji. Yabona quality nawe uyayibona ukuthi ayi quality. Yeah. Mama ushayelela abastoko abathini abogel boy. Abazothina baqwala ngami nabayabona kanitholakala. So yini into ofuna ukuyisho mina engayazi like ofuna ukuyitshela abantu fe. Ukuthi bafethu nani mbogela yaqokeka lento. Thenga lento. Thenga boy. Ayinabungozi. Thatha lento. The movement yangithola. Yeah. Danko. On. Danko. Hola. Hola khamba. Mnado na. Nobani feli? Nobafana abaningi bamazi ngo-Isafana abangazi manje bangazi ngo-Isa for the babies. Izwa. Because of the mpahla. Because of the mpahla like yabona can fakazela. Yeah, they can travel too. Like they see that this thing is too much. Too much like on. Ne. On. So vele ngiyakubona ishayile. Like story khambani whenever wachaza yini khambani. Very like i-brand ukuze ngicaze ne bengifrustana umuntu eshayile like asageleza isigela ngingakayicabangi nokuyicabanga lento ukuthi kuzoba ne-brand bathi for the babies. Yeah. Because like uyangishayela ama-video ablind wasesigela like content yakhe beyiblind. So thiyathi makaqala vele last year. Yeah, makaqala. Yeah, masizoqala masengizobona like i-design yakhe yokuqala. Mangikhumbula trend ngabona i-hood. Oh yeah. Okay, sharp. Ngabona ukuthi ayifeel like i-logo i-blind easy into esimple yabo. Yeah. Into abantu abangayithanda ngathi nayi mina lebule engayishaya ke. Vele ngathi athi ngizilandele into esimple. Ishento yabo. Into yami and then nakhona yazi quality kantwana bafiki. Quality. Too much. Yeah, ngiyakubona le limited edition. This is a limited edition. So one of two. Yeah. Ilesi nalesi sinye phela simple. Yeah. Awulimazile ngiyakufila. So yini into ongayitshela abantu like into engayitshela abantu ukuthi bafethu nikeleni ukuba ingame phezulu kwemali. Angeke umuntu azokuthengisela iskipa nge280 wena uzomtshela ukuthi nini. Hayi. Yeah, ne. Khona uyongena kwamanye amashop yothenga iskipa esi1 nge600.
zwakala ngayiku for the babies ngaleyo 600 ungazithola sumnandi ushaye outfit ephelele straight yeah on mane on tanko ne on kala le nobani vele ngomphula MM from TikTok yeah so vele ngakubona awungitshela ugcokeni vele for the babies for the whiz for the babies yeah ane on so wena uchaza uthandani yini feel quality ana uyabona ukuthi akusinto okudlala asinto okudlala mfana so wena asiringa ngama-shop ne yeah kuwonke ama-shop akhona la athengiswa impahla yeah mawubhekile i-deserve ukuthengiswa va yo yes for madama it's not polo da polo vele ngiyakuvila we ngiyakuvila so yini into ongayitshela abantu ngebrand ekuthini ebantwini abanganayo ukuthi friend ngiyayibona i-on mele bathenge yeah vele bathenge ne on danko Shela mangada. la so shita somewhere yifi Lesi sibheke sona kamera. yeah so wenzani la wenza photo shoot Mfana kathi ngubani? kethi ngisuka i-camera uvele fresh Sofuna ngokunyela. avi mbekeni uthi uthenga ibrand nge-50 rand nge-60 rand wena majita i-grand fade lo ringa yifade uthepi madoda mthwala lana ngiyakuphathela ibrand bafethu nayibona nayo-ke majita ngegama fade for the babies mayelena it was our last design this one vele le my design akhona it's a classic design ngithwala bafethu yona ingena everywhere fade i-short inale bafethu nakwazi ukucoba ngathi bafede iklama 150 you choose your color, you choose your favorite color. The embroidery bafethu embroidery akusi printing akusi sticker lezi yes bafethu ngithola then isiphethe i-trouser khona i-trouser elinye lente on it's 250 bafethu iskipa it's 280 so ngama designer different bafethu senzokhetha kuwo bafethu on what up cho Sapere yeah nobani no paneti ayazi vele boy ngiyanibona nishayeni majita nanasi njalo forena wiz ngithola ngiyakubona ulimazile nawe so vele nithini ngebrand majita hayi brand yona vele blind amasiko ne yezona ngegama for the babies fethu nina nicavela vani ukuze nifrostane khambeni asibonile udaveli namasimba ne yeah uyayibona nawe then nangegama nje motshela abantu nawe ukuthi thengi for the babies sengifore na wizi vele nana fethu nithini ebantwini abanganayo jo bafethu mangena for nanasi akusumuntu by nanasi soba grand ezoba on yabona mangana 2025 phela yabanda yazini spices phela on machitazo ngiyanibona so nisazobhaya noma like senicinile sasekhona kusasekhona ne yazi cocela yona yakumele kushawe yona phela ne on tanko machitas on